wayofuna umuthi, ufuna ukuthandana nothandiwe khona ezopheya i-revenge. No, yeah, ufuna ukuthandana nothandiwe khona ezopheya i-revenge uphindile. Hhayi, bayadizevana shame. NoSmara lapha kubo uhleli nje mfethu uya-daydream. Ecela ningibuze ukuthi u-daydream-a ngoba ngolungsta. Hhayi, Lungelo man, most wanted. Kungene uma wakhe bese uSmara abuze kuma wakhe ukuthi uGumede engabe i-biological father yakhe yini. Tsan tsan tsan. Ayingathi yiningi iy'mfihlo kulo mndeni lo. Bese ethi-ke lo mama lo kuSmara hawu ya. Biological father yakho yini ndaba wangibuza leyo nto nje. Bese axabana-ke uSakhile benoPhindile ufuna ukumshaya ngoba kade emfuna la ekhaya engamthola angithi ulo Phindile ubehleli ngale noSenzo bechillile beJollington. Manje ubhuti wakhe ufuna ukumshaya. Kuthi kusanjalo bhodane ngqongqoze uGumede ubaba kaSmara.